khona angena uJesu angena uNkulunkulu izona ngiyiphoselwa ndleni lokukhohlwa uma wangenza kabi until you come back to me ngizokuxolela that is why ngiyena umfundisi and I will never be a pastor khona into ezokwenza ukuthi ngibe ukhiye yabo njenga la ngisebenza khona manje mina la ngisebenza khona manje ngeke ngize ngisho ngisebenza apha kodwa baningi abantu sengibe ukhiye kubona manje amapharing wazi engawalanda kusasa neproperty yakho kuye na ngakusiza futhi ngiyena uJesu ayikho intombazane eyake yalala nami etendeni ngisho sabe ngitrephile so le stigma sokuthi vele bayafeba nifuna benze njani ngoba nibakhokhela imali kufika usiso right la emthanda indlela adlala ngayo amuphi imali uyamthanda vele ukeyboard player phela ukeyboard player bahle singakuphiki lokho baqoka kahle futhi baclean banuka kahle awukwazi ukubiza umuntu uzomlambisa etendeni ujika afika usiso right la umeke kahle nama hips onezinqa afika abalethela ilunch emini wena mfundisi obabizi la ubanikezile imali zinhle izingane zakhe somandla oNkulunkulu zinhle izingane zalo mama No, God, please, no! ibani right kholwani futhi sindiswani My name is Zimkita Mtatambi and it's always a great pleasure to be with you on the show. I promise you to always give you great visuals and content. Ogwa Konje is to sit back, relax and enjoy the show. On the past episodes, we shared a lot of great and touching stories with our guests and we hope baningi abasizekele. Khumbula inhloso yethu ngalolu hlelo ukwakha hayi ukubhidliza. Siyakhana ngezinkulumo nangezaluleko. Ake samkele igest yethu namhlanje izosixoxela ngejeni yayo kwezomculo. Enjoy the show. Sanibonani igama lami uSphesihle ngwakaLushozi ngizalelwe endaweni yaseMsinga indawo ebizwa ngeThugela Ferry esigodini saseBathenjini ebizwa ngeMalomile area ngihlala kuyona inkosi yangakithi uMthembu ngikhonza Assemblies of God angikaze ngikhonze kwenye indawo futhi angisoze ngikhonze kwenye indawo ngikhulele ekhaya koma kaMbatha la sikhule siba u3 umunye umfana osashona kuThuntobeko ozalo mamkhulu kube yimina mina ngizalo magcina kube uMalibongwe obezala uma uphakathi yena obemncane kuthina sonke sikhule nje sifamily encane ekhaya akukho ukuthini sikhulele enkonzweni iyo into engayisho le sikhulele enkonzweni noma ekhaya kithi kaLushozi ngabona abantu abakholwayo abantu bezizulu kodwa nje isikhathi esiningi sami ngisichithe kakhulu ekhaya komama kaMbatha kuyikhona ke ngifunde khona insindiso ngaze ngasindiswa ke ngihlala khona so nje impilo yami yonke akukho unye ngikwaziyo ngaphandle kokuba senkonzweni from Sunday school until kuze kube ngiyahlakanipha ke kufika leso sikhathi nami sekuthi kufanele ngithathe izinqumo ezintsha ngasindiswa ke but nje impilo yami yonke is around church and nothing else. Keyboard ngiqale ngo1999 ngifundiswa insizwa eyakwaSikhakhana okuthiwa uBhuti Musa besizana nenye insizwa esasazana nayo sahlangana kaAbukhoza kuthiwa uPhumlani in fact ngangayithandela ikeyboard ukuyidlala esontweni ngangithanda nje because I was singing a lot that time so
that's the only one of the reasons yenza ngigcine sengithanda ukufunda ukukhipha i-keyboard ngibeke ekhaya ngihlala nayo lapha phansi kwesihlahla every time if ngifundiswe something practice the whole day buye esikoleni ngiyohlala phansi kwesihlahla laphana ngiboleka i-keyboard yabantu ngangenayo i-keyboard and most of the time I used to spend weekends ngaleso sikhathi ayengakabe maningi ama-keyboard because those were the only people ababenama-keyboard ubhuti uMusa nobaba uKhoza ubhuti uPhumlani wayengifundisa nge-keyboard yakhe, but that was 1999 if I remember correctly. It was around June. That's when I started i-keyboard. Njengamanje alikho-ke ibandla engidlala kulona. Ngenxa yezathu ezithile ngahamba ngadecide ukuthi ngime kancane ekudlaleni i-keyboard, but makunesidingo ke ebandleni la ngikhonza khona ngiyadlala as always noma kunento agent ukuthi mhlambe ngivala isikhala khona ngiyadlala, but at the moment alikho ibandla engathi ngibased ukuthi ngidlala la. Yeah, because I decided to stop a little bit ngenxa yama challenges athile engaba nawo engisazowachaza maqhubeka isikhathi. Hey, I had a very long journey. Kwi-keyboard. Okunye angazi noma ngizokumenshina yini ngoba I should have just actually used my notebook or something. Bengizokwazi ukukhumbula yonke into ke.
yayenzeka, but I had a very long, good and bad journey. And njengoba ngishilo ukuthi i-keyboard ngayiqala ngo-99, but ukudlala ke enkonzweni ngiqale ngo end of 2000. Yeah, end of 2000, because ngesikhathi sengifundile i-keyboard ngangijwayele ukuhlala eduze kwakho ubhuti uMusa when he was actually playing, and then I learned ukuthi how to select drums. I learned how to select the perfect transposer for that particular song, and then up until ngaze ngakujwayela ke ukuthi uma kudlala kanjena, how to approach the song, yonke leyo nto leyo. So ukudlala ke full time nje kuba umdlali, ngidlala enkonzweni ngiqale end of 2000. Ngidlala kuma conventions kakhulukazi lapha eAssemblies of God. Sinama quarterly meetings, local meetings, sibe nama district conventions ababiza ngama mini conventions, sibe nama provincial conventions la kuhlangana khona iprovince, bese siba ne-annual convention ejwayele ukuba seThabantu. Njoba siyazi i-Assemblies of God, it's a very big church. So ke abantu abaningi ke bangijwayele la kuma quarterly meetings up until ngaze ngaqala ngabizwa emshadweni, kuma Thanksgiving, ila engiqale khona, because I was the only keyboard player ngaleso sikhathi omuntu wasemsinga, because laba bangifundisa babengebona abasemsinga. So I was the only keyboard player by then umuntu owasemsinga. So that is when I started to explore and go out ngaziwe ke, up until ke namanye amabandla ke azangijwayela ke senginakho ukumenywa nokulanda kwamanye amabandla. Ingayisa ntoni, ngayisa ntoni efanele anako wanele Ngaqala khona ukwaziwa ke njengoba sengishilo ukuthi ngaqala ngadlala kuma Thanksgiving parties, ngadlala emshadweni, ngaqala ngabonwa abantu abaningi ke, ngaziwa abantu abaningi, not only abantu engisonta nabo esontweni lakithi Assemblies of God. Abantu abaningi abaqala ukungazi bangazi kulezi indawo esengidlala kuzona emshadweni, ema Thanksgiving parties, nasesikoleni. I was the only keyboard player esikoleni nje, kade ngaziwa ngokukholwa, ngaziwa ngokudlala i-keyboard. So ila ngiqale khona ukwaziwa ke khona ke kwayimake ke abantu ke sebe exchange nama numbers ami, bengenayo nenumber ngefoni ngaleso sikhathi. Ifoni ngangibanikeza ifoni yasekhaya noma ekagogo noma ekama, kuyila khona bekwazi ukucommunicate nami, but ngiqala ukwaziwa lapho ke kuze ngaziwe nje abantu abaningi, kuze ngiqale ngidlala emabandleni engewona awase Assemblies of God. Ngaqala ngadlala naseyimvuselelweni. Sometimes bekunzima ukudlala emvuselelweni because ngasesikoleni by then, but makuvalwa izikole thola ukuthi angikho ekhaya, ngisemvuselelweni. Kodwa la ngaqala khona ukwaziwa nje uqhubeka kwesikhathi mangisaqhubeka ke nokudlala. Ama-achievements e-keyboard anginawo. Iyodwa into eyangisiza engizothini ngathi yaba achievement kudlaleni i-keyboard, because angazi into eziningi engayikhomba ukuthi lokho ngaba nakho ngokudlala i-keyboard, lokho ngaba nakho ngokudlala i-keyboard, but the only thing that I will never ever forget ngokudlala i-keyboard is that ngesikhathi ngigcina ukudlala la ngadlala khona, ngisazosho kuphi la engagcina ukudlala khona, leyo mali leyo yangisiza ukuregister eVarsity. That's the only achievement engathi ngingayibala nge-keyboard, but the only thing engayi-achieve nge-keyboard ileyo mali engakwazi ukuregister ngayo eVarsity, because yayingekho imali ekhaya by then. So yona achievement
because ngalesikhathi naqala ukudlala thina ama keyboard either uyitholile imali noma uyitholile kwakungakukhathazi kakhulu ngaleso sikhathi nasaqala ama keyboard kodwa into oyithandayo nanokuthi futhi babengekho baningi abantu abadlala ama keyboard so kwakumnandi nje but at a long run sahamba safunda nasadlala nabo ngaleso sikhathi ukuthi no man this is training ukudlala ikeyboard at the end of the day futhi unama needs kufanele ube ukwazi ukuqhubeka nempilo uye phambili but then what is it that I'm getting out of this because abantu bayabuseka babe right i-budget iyenziwa for everything kulo mcimbi osuku kuona noma kuleyo nkonzo but the only person ongenzela i-budget kwakumdlali we-keyboard ngoba kuyazi ukuthi for sure uzobe khona so ingakho ngithi anginayo into etheni engathi ngayi-achieve ngokudlala i-keyboard besides ukuthi ngahamba ngayo-register varsity ngesikhathi ngiyokwenza first day wami that's the only thing engayi-achieve ngayo i-keyboard bangicabanga ngingayisho but ayikho enye into engathi ngayi-achieve nge-keyboard.
keyboard ekuyidlaleni kwami ayikho i-experience enzima engaye ngaba nayo empilweni yami njengokudlala i-keyboard. There were times ngesikhathi sengidlala ematendeni kakhulu because i-keyboard was mostly needed kakhulu ematendeni ngaleso sikhathi. Ngiyakhumbula 2005 ngangidlala etendeni. I actually mention him because that's the only person engaziwa ngaye ngasekhaya ubaba uBK Khoza. Ngiyakhumbula 2005-6 if I'm not mistaken ngangidlala etendeni likamfundisi uKhoza. Okokuqala ama security etende kakuyithina. Ama security asetendeni because so sometimes ukuthola ukuthi ufika kwenye indawo anaziwa khona kunzima ukuthola security. So ngeviki lokuqala noma ngeinsuku zokuqala kwemvuselelo ama security asemvuseleleni kwakuba yithina and sasilala etendeni silala stage. I remember one of the nights sisetendeni la kwanetha khona imvula. Kwanetha imvula kwanomoya omkhulu asilalanga that night. I came etendeni ukuzodlala i-keyboard but then I went an extra mile because I liked what I was doing. So kwanetha imvula kwanomoya kwaqashuka itende laphephuka phakathi nobusuku kwakhala isanto. Siqonqothela itende silifaka kabusha because kube saliyeka lalizodabuka. And sasingakwazi ukulala no host ubaba uKhoza umuntu omdala sometimes thola ukhathele ngesikhali ngaleso sikhathi futhi wayesasebenza. So engakabe full time emvuselelweni asishiye abuye abe khona. But nje ziningi izinto engazi experience ezibhlungu etendeni nama ngingasadlalike kubaba uKhoza kwabanye abafowethu abafundise engeke ngize ngibamenshine engaye ngasebenza nabo. Into ebhlungu ngokudlala i-keyboard is that usuke udlala emvuselelweni udlalela umuntu obiziwe wena ungabizwanga. One of the things umuntu obiziwe ugcina ezinika umsebenzi omfushane akufuneka wenze bese thina singabizwanga senzelwe umsebenzi ube mningi. And at the end of the day lo muntu okuyena esize ukuzosiza yena bese nga appreciate. Emvuselelweni umshumayeli noma uhost wemvuselelo uyakwazi ukubudgeta u15,000 womuntu ozoma 45 minutes epulpit. Ahluleke ukwenza u2000 rand budget yomuntu ohlele etendeni for 2 weeks or for 3 weeks. And that is very painful. Uyakwazi ukubudgeta u15,000 womuntu ozoma 45 minutes epulpit ahamba ekwakhe. But lezi ingane zabantu ezihleli la ezihlala nawe la sometimes thola ukuthi kuphela ngisho ukudla la nihleli khona. Sometimes umshumayeli host uhlulekile ukunibhukhela indawo yokulala nokuthi nihlaba nithole la nizohlala khona. Nihlala etendeni noma nihlala kwi-caravel. But uhost uyahluleka ukwenza a proper budget for abantu abamsizayo emvuselelweni. Kodwa for abangani bakhe noma abafundisi bakhe abazoshumayela lapho unayo imali yokubanikeza babuyele emakhaya. And niyayibona imali iyaphuma each and every time etendeni. Kodwa mase kufuneka kukhokheleke wena antshela ukuthi bafethu nibonile ukuthi imali iphelile. This is one of the very painful things that I've experienced kwi journey yami yokudlala i-keyboard. And there was this time mina ekhaya engaya abaye bangitshela ukuthi mina ekhaya kusukela manje uyayiyeka indaba yokudlala i-keyboard because uyalapha ya nezimpahla eziright ubuye ugugelwe icathulo lo muntu okubizile akuthengela icathulo ubuye ungenayo impahla zakho ziphuphile azikho right. But lo muntu lo okubizile emvuselelweni yakhe ukubize ngoba efuna uzomsiza. But umuntu omsiza uyam appreciate. Asisho ukuthi abafundisi banemali. And asisho ukuthi uma ubizi actually kuba u2 abantu abangathi abathatheka kancane kuzo zonke nje indawo. Ama worshipers no keyboard player. Asisho ukuthi abafundisi banemali and asisho ukuthi abakhanda imali bekhandele abadlali nabahlabeleli. But at least if uyazi ukuthi awunayo imali hlala phansi nama worshipers imvuselelo ingakaqali no keyboard player ubatshela bafethu ngifuna ukusebenza nani ngiyafisa ukusebenza nani and lo mthwalo engize kuona la nginawo but this is my budget. Iba clear kuze sizokwazi ukuthi sisebenzela entweni enjani.
Not ukuthi usithembise izinto ezinkulu uthi no ufuna 5000 no mfethu hayi 5000 ubala lolo ufuna malini uzenza umuntu onemali ungenayo imali. That is one of the painful things I've experienced. You go all out. Ngiyakhumbula sikwenye imvuselelo nomunye umngane nami osashona ulungelo wakamsweli. Sasidlala so2. Host esize kuyena akasitshela ukuthi akana MC. Ubiza ingane eziwu2 ehlabelelayo, wabiza mina ngizodlala, wabiza ulungelo wathi sizosizana. Akana MC. Ngiyakhumbula there were times khona sasishintshana ngeimpahla zokugqoka. Sinolungelo. Ngibo MC namhlanje adlala ikeyboard. Kusasa sizoshintshana ngebhanti, leli bhanti eligqoka izolo egqoka yimina, namhlanje omunye MC, kusasa omunye odlalayo. Those things we go all out. All out. There were times mina ngangisebenza ngisho imali yasekhaya, imali yami enginikezwe yona ekhaya kwathiwa ngoba ubizo umfundisi ubani uyohlala for 2 months. Hayi bamba le mali ungafika ulambe la uyakhona ngoba siyayazi lento yama10. But kunesikhathi la ngize ngisebenzisa khona imali yasekhaya. Ngoba ngithanda yini, ngithanda ihost, ngazi ukuthi umjito right and mase sihamba imali ikhona uzosizama. But at the end of the day ubuyela kini uyakhala, ufika kini bakubuza imibuzo, ufika kini awazi la uvela khona nezimpahla oyigqokile zigugile kwawena unciphile emzimbeni. Eyokugcina into, by the way, ikeyboard ngakhetha ukuyiyeka. Ngizowasha ama reasons enza ukuthi keyboard ngize ngicine sengiyekile straight. Okokuqala kuyisicefe ukuthi usize umuntu njengoba ade ngishilo ekuqaleni, usize umuntu onga appreciate. Ngelinye ilanga ngake ngahamba ngibizwe enye incegu, fortunately ke sewadabula amafu sewahamba sewashona, ngazi yini ashona kodwa ngoba vele unenkinga eziningi so angazi yini ashona kodwa usashona akasekho. Lencegu uyangifonela, ngiyakhumbula kungena icall ngase ngiqedile nasesikoleni. I was doing my first year evarsity ngise UJ. Ngibuyile for ama Easter kade ngizobuya unemvuselelo kaMhlabi yalingana. Mangifika ekhaya angifonele lencebo, hayi man of God, ngicela ungisize mfethu lana, ngiyazi ukuthi ubhizi and ukhathele ubuyele ekhaya, ngicela ungisize lana nginemvuselelo engiyenzayo and anginayo umdlali. Usuku lesibili lo mdlalo okade ezofina afike lana ungiphoxile and stuff. Ngithi no ayikho inkinga. Ngingayikhuluma indaba yemali. Futhi ngingayikhulumi indaba yokuthi angifakele imali yokuza. Angibuza ufuna ngize nini? Kwakuyi weekend engifonela. Athi hayi ufika noma ungafika ngo Monday because imoto ziyahlupha ngo Sunday ibanga elide. KwaMhlabi yalingana, mind you. Hayi ngiprepare ekhaya ngibatshele ngo Sunday uthi hayi khona umfundisi kanje ngisawumsiza emvuselelweni yakhe kaMhlabi yalingana. Ngaleso sikhathi ngangine E35. E35 ene screen engathi ese calculate yayisinda eyinsimbi yonke indawo. Ngangabona nesikhwama akikhwama lezi zama keyboards azingakandi kangaka nje oba seziningi nje. So ikeyboard wayiphatha yona izwa. Yabo hayi ngakuvuke ngakusasa banginikeza imali ekhaya futhi be extra ngingakwazi ukuhamba ngibuye ngayo. Ngivuke ngakusasa ekseni ngimfonela hayi nomcoco wake ngiyanga manje ngiyagibela ngisuka eMsinga ngiye eThekwini, ngizofika eThekwini ngithatha imoto eziza lapho. Hayi kwathi ku right kulungile ngiyeza. Fika eThekwini ngihlala eThekwini, ngihlala eTaxini ekufuneka lingise le engiyakhona. Hayi kusho ukuthi ngesikhathi sisuka itaxi isuke seku late itekisi. Yakhumbula ngiphatha iNokia A1 or A2 angisazi lawa nama button amaningi enzansi. Ngisuka eThekwini uma ngimfonela ngingamtholi. Hayi ngihambe ke. Kathi mangifika lapha ngafika it was around 7:30. It was around 7:30 to 8. Ilanga selishonile. Hayi mangifona ngifone. Ifoni siyaringa but manje ayibanjwa. And la ngikhona engehlise khona itekisi angazi umuntu, angazi indawo. Ifike ngibeke la itekisi. Mase ngibona esinye isitolo lapha ngiye komunye ubaba ongazi noma isecurity wayehlele esangweni khona. Ngifike ngibuza baba,
Uyamazi umfundisi ukuthi kanje owenza imvuselelo kanje eqaleni nini. Ethi hey mndodana, wathi ama-van aya lapho awasekho. Kukude angikhombise khanya khona ogesi kancane le kude. Athi ayikho indlela engakusiza ngayo mfana wami. Okungakwenza ukuthi uwalke, mawuthi uyawalka noma uhlale nami la kuze kusekuseni. Ngithi baba ngoba ngiyababona ogesi, ngicela ukuhamba. Angiphethe lutho, ngiphethe isikhwama sami, ngiphethe ikeyboard. Ngahamba a very long distance. Ngabe samfone umfundisi akayibamba ifone. Ngabe safone umfundisi akayibamba ifone. Mangihamba mhla for about 10 kilometers, ngizwe umsindo wetende ngathi kuyashunyayelwa, ngizwe ngulalele ngilongisondela. Ngathi mangifika ngakhona ngezwe okay ungala ngase ngiyabuza abanye abafanele bafica behleli khona lapho ukuthi leli tende leli olikhona la endaweni njengamanje likuphi. Hayi bangitshela bathi lingale. Hayi ngihambe ngokhe ngiye khona. Ngathi mangifika khona. Ngifika sekuyaqoqwa imvuselelo siyaphuma. Hlangane naye eminyango umfundisi. Mfundisi ifona awusayibambi ngani ngoba kade ngifikile and kukude la ngehle khona. Mcoco ncese man, usukwangifonela sengisepulpit. How can you do that? Ulindela umuntu osuka kude akazi la kaze khona. But wena awumcontact la ngefone umbuzo usekuphi. Ngadisada lapho. Uthi abo indaba ama keyboard dot. From today onwards ngiyayiyeka phansi. Kwathi makuvuka ngakusasa wavuka nalabo akavuka nabethimini bathi bayothenga igrosa, ngangiqoqa ikhwama zami, ngangena emotweni, ngabuyela eMsinga. But ziningi izinto engazibalula, ezinye ngeke ngize ngiyibalule because ezinye zivusa lento le yokucasuka. Zivusa lento yokucasuka and there are a lot of things ezenzekile in my life. Ngibusy ngidedicate my life to a keyboard. And okubhlungu ukuthi keyboard player emabandleni they are being used as objects. Abathathwa njengabazalwane esinabo ebandleni. Akekho mina umuntu umfundisi wake weza kumina wangibuza ukuthi kwenzakalani ngempilo yami, like akangibuza nangefamily yami ukuthi kwenzakalani ngefamily yakho, yini oyifisayo, yini ofuna ukuyenza. Into abayaziyo ukuthi bakufonele ekseni bakutshela ukuthi ungabi late. Into engicasula kakhulu futhi lento ukuthi yabo uma umuntu ekukhokhela imali, ake sikhulume ngomfundisi onemali, akekho umuntu okudelela njengomuntu owazi ukuthi uyakondla. Akekho umuntu odelela njengomuntu owazi ukuthi uyakondla. Kukawu2 if umfundisi engenayo imali uyalunga, but mayenayo imali yokukhokhela ukusebenzisa njenge-object, akakuthathi njengomuntu ophilayo omzalwane oright. Khona umunye umfundisi engadlala etendeni lakhe ngelinye ilanga. Sound yayingahlala etendeni. That was a 6,000 seater, kwaku 12 poles. Isound yayingahlala etendeni, ehlala ise lo mfundisi wayene elayisha isound, wayenayo yonke into, imoto elayisha ithimu, enayo yonke into, enayo futhi imali ukusikhokhela, kodwa wayengayiyisi kanje, wayengadeleli kanje. Ngesikhathi thina esalele yena la elele khona ngo4 o'clock thina sesisetendeni, ufune ngiarrange ngiset up isound. By then yena usuke sayilalele eyifonela nafonela abakabafonelayo noma enzani. Ngoba iproblem futhi esinayo bafethu, yabona abafundisi sibasizayo. Umfundisi uma esephansi ibandla lakhe lisaqala, nisweni kanje naye. Futhi usuke right ewumuntu njengabantu bonke. But once iqala ibandla lakhe laqala lakhula, niliplante naye. Uqala jikele wena eniqale naye. Ajikele wena. Uqala ube u0. Ahamba yofuna abantu akabazi abanezigama. Akhohlwe wena. Right. Lo mfundisi lo sasifika etendeni ngo4. Sizo arrange sound. Mind you, lezi ngane nginamantombazana odwa la etendeni. Nawa engizama abantu ukhipha lezi zinto ezincane lezo, but awoma bass bin nani kusaqala ukungena lama dual speakers lawa ayasinda ama dual speakers. Ayisaqala ukungena ama amp kune box yama amp, box yama effects. Imina ngedwa okhipha lezo zinto tracking ngiyozi arrange ngizibeke ngendlela eright etendeni. U4 isikhathi 5 o'clock ngiya arrange ngiya testa ngenza yonke into.
yena uzoze angene etendeni ngo-8:15. Uma engena etendeni number 1 into yokuqala uzocriticize nje. Uzofika delele asho ukuthi akakhombisa ukuthi lento le ibekwe lana yindaba nangaqhoka ngokufana ama worshippers agqoka ukusangana kwawo. Umuntu afika nje ahliphiza but ubengekho desarrange yonke into. Ayikho into esekangicika njengaleyo. Mina ngokwami nje isidalo sami nje ngokuzalwa angizwani nomuntu ongithatha kancane. Whether unemali noma unamali angihlangene. Kodwa nje mina ngithanda umuntu uhloniphane naye. But indlela lo mfundisi asiphatha ngayo kuzokube imanje ngimfuna la ehambe khona. Ngosizwa inkosi futhi ngimxolele. Ngoba cha okwamanje akakavumi. And West Part lo mfundisi udumile yonke indawo uyaziwa. Mahlangana khona unkweletu 8,000 rand kuze kube imanje akaza ukhokhe. Mahlangana khona senzani izilima. Hawu mfana wasemsinga but uyazi unkweleta imali. Kuze kube imanje akaza ikhokhe. And angeke ngize ngimxolele. Ngosiza inkosi, ngosizwa uJesu kuphela. Because uhambo lwami angazi ukuthi lingana abantu abaneqiniso phakathi. Mawungenzela iqiniso yabo nje ngisho ukuthi I was wondering all the time why ubabukhoza umuntu ekuyena engaqala udlala etendeni lakhe ubabukhoza. Namanje mina ubabukhoza mengangifonela ethi angizodlala ikeyboard noma ngingasayidlali ngingavuka ngekhona. Because that's the only person mina ubabukhoza wayengathi mangisuka etendeni ubabukhoza mina wenganginikeza imali. Wayehamba ekhaya ahambe nami athi ngiyabonga ukuthi ningibole kuSiphe sengimbuyisile nansi imali yakhe ngicane imthengele akufunayo ngangiseyingane ngaleso sikhathi. That's the only person wayefika ekhaya noma singazuye etendeni afike angithathe sambe naye angithengele noma yini engiyifunayo. That's the only person engafunda ngeimoto zakhe ukudrive ngingakakwazi ukudrive. Njengisho ukuthi noma ngithiwe ngangifonela kusasa mina ubabukhoza athi ufuna ukeyboard player ngingahamba ngekuyena. Because it was not only about using me as an object, but he was being a father to me. And enye into nalento ukuthi lento yokusithatha kancane njengoba sesibadala kangaka nje. Lento yokusithatha kancane modlela etendeni wathi umuntu mayedlala etendeni lakho usewumfana wakho. Angeke ngizoba umfana wakho. Mina I'm approaching 40 manje, but uzobhiza usibiza ngabafana bakho. Yenye it's a sort of ukuphakama leyo nto leyo. Umuntu mayezodlala etendeni lakho akuchaza ukuthi uzophakamisa wena. Uzokusiza. Kukhona enye comment engingayibona einsukwini ngoba abafundisi bethu. Kukhona enye comment engingayibona kwanye izinto lezi ezenzakalayo these days. Kucomment omunye umfundisi, a very young pastor. Uthi hayo keyboard player mabefuna imali abayeke sizobafundisela izingane zethu. Ukuthini lokho? Ukhona omunye umuntu ophinda kusize uma usenza kanjalo. So nje ikeyboard ngayiyeka ngoba ngingasayithandi and yangibambezela ikeyboard empilweni yami. Ngabe ngikude kabi nempilo ngoba ngangibhizi ngehla ngayinyuka namatende nabafundisi abanganamsebenzi nami. Ngabe ngikude kabi nempilo yangibambezela ikeyboard. And ngempela futhi kubafowethu namanje ngisayiphinda lento. If ikhona indlela yokuthi wenze besides keyboard, go for it. Because ikeyboard izokubambezela impilo nontanga yenu bazoba nezimoto babe nemizi babe right when ubhizi udlala nekeyboard bakunika 2,000 rand mabethandile mabengafuni bengakuniki. Because lento yokudlala ikeyboard inezikhathi zayo. Ifana nama artists lawacula kunezikhathi. Sometimes ulithola imandla likhokhela kahle kodwa leyisi kanje lihlaza kanje. Bese uthola libandla leli elingakukhokheli kahle eli right elikuphethe kahle. Ujike ungasazi wenze kanjani. But if ngampela ikhona indlela kuba fethu abadlala ama keyboard yokuthi uthole enye income besides keyboard, go for it. Try it, keep trying until uzobe right. Because lento okudependela kwi keyboard kuphela yasibambezela thina empilweni yethu leyo nto. Kunabafethu thina abanayo yonke into manje sasibhizi namatema bafike begqoka amasudu be right enkonzweni kudlale baphume bangene emotweni zabo. Usale wena usana transport nabantu abakubizile abasakhambisi sekufuna uyitrayele wena itransport yakho ngale madlana encane futhi abakuthembise yona le ekhaya. So nje ikeyboard yangibambezela empilweni yami ngiright ngayo. Ngiright nje. I'm sorry kusho kanje uma kuthi khona abafethu abaphila abadepende kuyona kuphela but nje mina ikeyboard yangibambezela empilweni yami up until I made up my mind
But let me try something else better. Yabo manje mina mangibiza ngizodlala i-keyboard manje noma ungathi ubani ongibizayo manje izozibonela wena i-challenge yokubiza mina ukuthi kahle kahle ufanele yini ukungibiza noma cha uzozibonela wena i-challenge angifuni ukuchaza usingani nani but nje uzozibonela wena i-challenge ukuthi njengoba ubiza mina for you need to know your story because angisahambi ngiphuma ngene emkhukhwini emincane nemikhulu ematendeni amakhulu namancane for no reason so nje you need to know your story. But i-keyboard ngahlukumezeka kakhulu kwi-keyboard. Ezinye izinto engizisho la kwi-camera because mhlambe abanye they'll be watching and stuff mase bethi nginenhliziyo embi ngoba ngixolile. Cha mina angiyena uJesu. Angiyena uNkulunkulu izono angiyiphoselwa ndleni lokukhohlwa. Uma wangenza kabi until you come back to me ngizokuxolela. That is why ngiyena umfundisi. And I will never be a pastor. There are so many things that have hurt my life. Zangibambezela empilweni zangilimaza. Kunezinto o-keyboard player kunabanye who are going through depression abanye bahamba ama-psychologist ngenxa yamabandla abahlukumezayo bathi o-keyboard player ngoba there is this stigma ngiyafisa kube khona yedwa mina ozosho njalo kumina there is this stigma esithi o-keyboard player ababhizi namantombazane emabandleni ngihlale ngisho mina ngithi wanobiza intombazane eyodwa eyathi yakuyalala nami ngidlala i-keyboard etendeni nibeke la namanje ngisayiphinda ngisayisho leyo nto ngaze ngayiyeka i-keyboard ayikho intombazane eyakathi yakuyalala nami etendeni mina kuze kube imanje ngihlala 6 months 4 months ematendeni ayikho intombazane eyakuyalala nami etendeni ngisho sabe ngitrephile because bayatrepana abantu bayabangitrepa nami kodwa ayikho intombazane sengalala nayo etendeni mina until now so le stigma sokuthi vele bayafeba nifuna benze njani ngoba nibakhokhela imali kufika usiso right la emthanda indlela adlala ngayo amuphi imali nimshiye etendeni ningamhambisa ekhaya amdrivisa imoto yakhe athi mfethu ngoba ninemvuselelo sebenzisa imoto yami nifuna enze njani because akusiwa abantu akusizona ingilosi abantu phaqa abantu baNkulunkulu awukwazi ukubiza umuntu uzomlambisa etendeni ujika afika usiso right la umekahlo namahips onezinqa afika abalethela ilunch emini wena mfundisi obabizi la ubanikezile imali awubanikezile ilunch ubanikeza ibreakfast yohlangana ntambama sesodlisapha emini zidlande zinganza abantu kufika usiso right onemali oyisebenzela kahle uyamthanda vele u-keyboard player phela u-keyboard player bahle singakuphiki lokho bagqoka kahle futhi baclean banuka kahle angiyazi imali bayithatha phi ngoba nibaniki kodwa ngikwazi lokho so if kufika umuntu noma kungasena kusisike kufika khona ngiyakhumbula kwenye imvuselelo khona umunye umama sisemvuselelo I think sasisempopomeni nje on the last years sengizoyeka i-keyboard lo mama indlela wayesithanda ngayo lo mama lo etendeni wayesibiza ekseni akuyona ibudget yetende akasazi nokusazi uthande nje ukuthi sinikele etendeni esibize ekseni kwakhe sizodla ibreakfast asibize emini sizodla lunch ntambama isapha sizoyidla kwakhe indlela esithanda ngayo mind you unengane ezinhleni zinhle izingane zakhe somandla oNkulunkulu zinhle izingane zalo mama lapho ziyasithanda honestly but wena host awazi nokuthi konke enzakala la ngoba phela wena uzazi wena wedwa man of God who needs to be treated in a perfect manner awunendaba lezi ngane zabantu ukuthi zizodla nini kanjani wena you have a balanced meal bafethu ngoba thina sike sasebenza abantu abaphakeme uzokutshela kahle ukuthi mina ngeke ngize ngiphinde inyama kabili yini ke ibu bafethu so nje there are so many things that I can mention nge-keyboard ezangathi ngicina nje ngiphuma endabeni ye-keyboard but by the way impilo iyaqhubeka iyaphambili okuhle ukuthi noma ngabe khona lawo ama-obstacles that we have faced in our journey nama-keyboard namabandla nani thina i-keyboard mina i-keyboard ngayiqala nje nasesontweni lapho engisonta khona ingakathandwa nakahle so thola ukuthi kwesinye isikhathi uyadlala usuthuliswa kabuhlungu yabo nje zonke lezo zinto lezo sadlula kuzona kwesinye isikhathi kuthiwa yeyi namademoni wena idlala i-keyboard la ikhaya kuthandazwa yabo nje lezo zinto lezo wena ubuya nomunye osemvuselelweni kanti usengiya kwi-local church yami la ngisonta khona kuthiwa ye dlala i-keyboard kushunyayelwa la sibangela umsindo nge-keyboard funa ukuza uNkulunkulu uthini yabo lezo zinto zonke lezo esihlangane nazo futhi hayi kabuhlungu hayi kamnandi kabuhlungu
abanendaba ukuthi kuphatha kanjani lokho, abanendaba ukuthi bakuthatha kanjani. So nje all of those things ezenza ukuthi i-keyboard ngahlukumezeka kuyona kakhulu. Kodwa nje abafowethu laba esingasagcina sinyathelanile nabo abeze so sizoyilungisa lento siqhubeke siye phambili. Ngoba omunye ngamficela imalelo imoto lapha ngenza ngamabomu. Ngiyamazi ukuthi futhi azizwani naye. Ficula imalelo imoto la ishaya amasonto amathathu ishaya ama-pothole. Cha umfundisi useyashalaza nje ubheke phansi. Ngithi kwenze njani? Uhleli nomndeni wakhe wonke. Balimalelo imoto ishaya ama-pothole akazi uthenze njani. You know what I did? Ngoba ngithatha amalahle ngiwafumbela kuyo. Ngathi mfundisi faka umndeni wakho lo uhambisa izingane ekhaya. Ngizohlala la emotweni yakho. Ngahlala emotweni yakhe. Lo ngidumisa imoto ngiyicima ngidumisa imoto ngiyicima. Ngathi if ikhona indlela uzama amasondo ubuye uzowafaka la. Ngasala mina la wahamba wabuya. Mase buyile safaka amasondo ngathi mfundisi ku right ngahamba. Mase ngifika ngixova ngocingo sengifonela ngocingo ngisho ukuthi wesefuna ukuxolisa something ngingasalibamba ucingo lakhe because awazi ukuthi lezi zinto zenzayo enganeni zabantu noma ngabe ziphansi kanjani. Khona into ezokwenza ukuthi ngibe ukhiye. Yabo njenga la ngisebenza khona manje mina. La ngisebenza khona manje ngeke ngize ngisho ngisebenzaphi. Kodwa baningi abantu sengibe ukhiye kubona. Befuna usizo. Ngithi hayi no ayibona twenze njani. Ngoba wagcina ngiselapha kule level le wayengixoba khona ngeenyawo. Wangcina ngiseyile level la wenza noma yini kumina. Kanti uzobanjwa amaphara ngila ngongidingi. Banjwa amaphara engwaziyo. Engawalanda kusasa neproperty yakho ngibuye nayo. Ngakusize futhi. Ngiyena uJesu mina. Ngisiwe uNkulunkulu, kumuntu phaqa. Uma ungonile, lithi iBhayibheli uma kunesono omunye nomunye akuhambe yozuvuma komunye nomunye. Uma niphathane kabi, awuhambi uyohlambuluka enkosini, hamba yokumuntu omphathe kabi. Uzobona ubalekela o-keyboard player kangaka nje, uke wayihlola yini wena ukuthi yini inkinga yakho. Musuloku uthi hayi labafana laba bathanda imali, labafana laba bahlaza. Wena useke wayihlola yini ukuthi yini indaba wonke umuntu o-keyboard player uthi mayefika ezokudlalela ajika shesha ahambe. Uke wayihlola yini lapha. Anginankinga nabafundisi. Kunale stigma lesokuthi noma ngibhayile ku Facebook ngathi nginenkinga nabafundisi, nginankinga nabafundisi mina. Ngiyahlalana ngiyashumayela futhi I have my own movement. Kuyi movement yami akekho umuntu engisasebenza naye wahamba ekhala. Ngoba mina umuntu ngimkhokhela before i-movement iqale ngikunika imali yakho. Uma u-keyboard player ngikunika imali yakho, u-worshiper ngikunika imali yakho. Ithi iqhubeka inkonzo happy for those days. Because mina angifuni lokho kwenzeka kumina kwenzeke nakwabanye abantu. Ake ngihibambe lapha kwamanje.
all right njengoba ngisengimile sengama ekudlaleni nje kodwa ngishilo ukuthi njoba ngimile hayi ukuthi angisadlali at all so if kunesidingo ngiyadlala makunesidingo but akusiyona into engigxile kakhulu manje kuyona so kodwa ke engibhizi ngakho mhlambe concerning music I sound system lengayifunda khona futhi kakhoza iyonto engibhizi ngayo noma ngingegxilile kakhulu ematendeni angiqashisi kakhulu ngesando ematendeni kodwa ke nakhona Nkosi yami ke nakhona siye sizame ukuthi makuthi banesidingo mhlambe kuumuntu futhi engiclose naye engilaziyo nephakethe lakhe ukuthi lime kanjani anginayo inhliziyo embi ngiyasiza la kufuneke ngisize khona but engibhizi ngakho njengamanje ikhona lokho ngoko music and like my life ukuthi impilo yami ke iqhubeke ihambe iye phambili ngoba phela siyakhula and kunezinto esifuna uzachieve so nasebandleni ke ngikhona ebandleni kakhulu ebandleni but not as a keyboard player as one of abazalwane so but nje futhi amatende ngiyawahamba kakhulu ngiyamenya futhi ngizoshumayela khona ngiyashumayela okuhle ngami ukuthi mangizoshumayela etendeni lakhe angifuni imali ngikutshela ukuthi ngicela ungifakele upetrol unginikeze lokho unginikeza khona because angibiziwe angiyena umfundisi so ngiyenze kanjalo ngendlela engenza ngayo so kodwa in 5 years from now I'm planning to have a very big sound system outdoor sound system that will accommodate outdoor functions big shows yonke leyo nto leyo ngoko music and I'm also planning on developing my companies because I started my own company ngo 2012 whereby ngi-subconstructor ngenza lezi zinto nalezi angeke ngize mentionele because asikho ngalokho but nje in 5 years time from now I'm really planning on a big thing about my life ukuthi impilo iqhubeke iye phambili yeah okay ngibonge futhi for the opportunity that I actually received namhlanje ukuthi ngizokwazi ukushare nani impilo yami kwi keyboard and namanje ngisasho kubafowethu laba basadlala you are a blessing in the kingdom of God and ngeke sibe lutho ngaphandle kwenu we really like to appreciate your time every time ufika early enkonzweni to set up to you are always there umuntu okuyena osebenza nawo bonke abantu enkonzweni keyboard player kuyaculwa kuyathandazwa kuyashunyayelwa you are always on keys we appreciate ubafowethu and please try to develop yourselves ningaphandeli ndawonye uma ubona lento ekeyboard yakudeleyisa try to do something study if you can study start a business start whatsoever that can give you income but ungami ngekeyboard kuphela mawubona ukuthi ayikusebenzeli ngoba lokho kuzokudala inhliziyo embi ugcina usuxabana nabantu banezithe ezingenasidingo but nje we really appreciate you bafethu nonke endlala ama keyboard we love you and we will continue to love you stick there ekunye ngeke ngisakusho ngoba sengiyavala kodwa nje stick there ibani right kholwani futhi sindiswani ibana abazalwane ningabadlali kuphela kholwani sindiswani nibabazalwane nikhonze ungaye enkonzweni ngoba uyodlala ikeyboard kuphela kodwa noma uyokhonza ube umuzalwane khonzani nikholwe we have been in the industry for a very long time and most of the people they know us Durban whatsoever Zululand all the places ama movement la amakhulu enwaziyo akhona manje asedumile saqala kuona I will never actually mention it because I need to close but then we have been there for a very long time. We've been there already. Okay, go Gagas Lobunye, Radio Highway, all those stations they know us. But as Pageme ngaloko, kodwa nje engakusho ukuthi we were there and we were serving. Sevan nani inkosi nibusise. Thank you for watching today's episode and I hope you enjoyed it. Let's meet again next week, same time, same place.
If you wish to reach us, send us an email to loudnotemusic@gmail.com. Please follow us on Facebook page, Loud Note Unplugged Music, and also subscribe on our YouTube channel. We also have an Instagram and TikTok. Don't forget to like this video and share nabangani bakho. My name is Mkita Mtatambi. Until next time. Worship. Worship. Rain Jesus. Rain Jesus. Yes, son of Moshe. Yes, son of